Guys, niyambona umuntu owafika nesisho lesi sithi ukuhamba kuzala indoni. Hayi guys, wayesebonile bafethu. So guys, ngelanga liyana ke. Uma lina ngelinye ilanga ke ngigqoke ke comfortably. Kufanele ngihambe guys. Ngigqoke guys comfortably nje yabo nje ngibe warm guys. Uma sekufike icathweni ngicanga ukuthi okay uma ngigqoka iteki izongibangela inkinga ngoba lina kanje phandle lizothi emvuleni mfa kanti mina ngifuna icatho ezosheshe zona. Guys ngithatha amaquantum ngigqoka amaquantum. Hayi guys ngiphume neumbrella ngihambe. Uma ngifika guys estopini ngimi 10 minutes tekisi dololo. 20 minutes tekisi dololo. Lapho kudlula ama truck nawe yazi uma kudlula i truck umile emgwaqeni ukuthi likwenzani guys. Hayibo bafethu ngiyagodola ngivevezelisa okwekati bafethu. Like hayibo guys. Hi guys kuthiwa makusuka lapho guys I think kwasekuphela 30 minutes ngimile estopini. Koqhamuka imoto esilver grey. Ayimoto ke enalombala guys ngithi ba nesithunzana ngiphansi kuma ngathi liyana. Awe guys qhamuka imoto silver grey Fortuner guys ifike imeduze kwami ubhuti ehlise iwind angibuza ukuthi ngiyaphi ngithi mina ngiye town athi hayi okay ngena ngithi ngempela bhuti cause I'm like umbrella le guys and imanzi ungena emotweni yomuntu guys umanzi akusona amahlona amancane lawo ngithi na ngempela bhuti esehengena uma ngithi ngiyafika eBig City guys izinto like khona izinto ezikumasisi zo occupying ayingcine guys ngena ngaphambili uma ngena ngaphambili ngithele manje isivana isicapha guys yabo inwele leze ila emgogodlini neyila emhlanje zama zathi thwi zathi mpo. Hayibo guys phandle yeyisha liyanetha ayinto okudlala. Hayi ke guys angithi baziseke lonto leyo ngokubingelela ubhuti sabona bhuti njani singaphela nami. Hayi guys ngithatha ifoni yami bhalela uma i-text ngithethumana ke manje ngithi dear mama wami othandekayo qala nje kwami incwadi ngiyibhale kanjalo ngithi dear mama wami othandekayo mama izulu liyana amatekisi awekho so ngithole ulift from imoto esilver grey iFortuner inumber plate ngimbhalele ngithi driver ubhuti kade ngiyisend imessage hayi ke athi ubhuti uyapi angibuze like abona indlela engangigqoke ngayo kahle uyapi ngithi mina no etown ngizodlula kancane khona indawo engiyakuyona athi ayi okay guys sihamba ibangana nobhuti uma sihamba ibangana guys nobhuti ubhuti aqale manje athi ngiyaxolisa. I'm like ubhuti yinto akayixoselayo cause imina fanele ngabe ngiyaxolisa cause ngingene neumbrella